Ithuba ngiyabonga baphathi bohlelo abaholi bomkhonto wesizwe abakhona la ngibonge emakhosini akhona bonge kubafundisa abakhona nabalaphi abalapha abantu ngesizulu nangesixhosa nangesuthu nangesishangane nangayonke into bendabuko ngamanye amagama. Ngibonga kakhulu kunibona macomrade la kule ndawo edume kakhulu enedumela eyakhiwe endaweni enhle eSouth Africa. Sila ngoba besize ukuzohlangana nabalaphi bendawo bomdabu sizoxoxa usizi lwabo olubaphetheyo phakathi kwalelizwe lethu ekudala lakhululeka iminyaka esingama-30 udaba lwabo lukaze luqedwe amakhambi abo bukelwa phansi. Besizoxoxa lokho-ke namhlanje kanye namakhosi mhlawumbe ikhosi thatha isikhashana ukuthi sifike la ngoba bekufanele ukuthi sixoxe sizwane sibumbane sibe into eyodwa. Ngijabulela ukuthi sithe masizwe ukuthi kuzoba khona lo mhlangano sase sithi singabantu bala ake sizobabona sizobabingelela nami ngibe nethuba lokuthi nginibone nginibingelele kuthiwe nje angazi ukukhuluma ngesilungu kuthiwe meet and greet. We have met, I'm now greeting. So kuphelile. Lo nyaka unyaka ozoqopha umlando South Africa. Uzoqopha umlando ngoba inkululeko yalelwa iminyaka eminingi saze safika khona lapho sithi sikhululekile. Sesiqede amashumi amathathu eminyaka sakhululeka. Kodwa futhi thina esasilindele ukuthi uma sesikhululekile sekudlule zonke lezi zinto zokuthiwa kuya negotiate kwenziwa konke siyothuma sesisembusweni sekuyithina esiphetheyo ebese sicubungula zonke izinto ezasala ezingaphelelanga ukuze inkululeko yethu iphelele. Akusenzekanga ke lokho kule minyaka engama-30 sibona izinto seyihlehla zihlehlele emuva. Into esiphethe namhlanje ayikaze siphathe yokuthi sithi sihleli nje singabantu emzini wethu sikhululekile kuvele kucishwe ugesi. Izalukazi biza ngokuthi ucishicishi kubona ukudla kubone yonke into. Abaphathi bezwe ababonakali ukukhuthala ukulungisa lento. Ngeke bathi ilikhuni ngoba yake yafika ngenkathi ngisekuhulumeni ngayiqeda nya yaphela. Ngiyasola ukuthi engathi ivuswe ngamabomu ngenxa yenjongo ezithile ikakhulu indongo zebusiness. Asikwazi ukukhohliswa sibadala sibangaka. Asikwazi. Ngamanye amagama indlela uhulumeni enze ngayo uzewenza abantu bangabe besamkhanda njengoba babemthanda. Kwacaca nokuthi akasabanakile abantu laba esalwela inkululeko sulela bona. Yiyo ke lento esuse lokhu ngoba sikwazi ukukumela lokhu. Kodwa ke sesithi sesizolungisa konke manje
ayilungile ngempilo sesolungisa konke manje ngoba kuningi bekusasele kuningi besithemba ukuthi kuzolungiswa kugcwalise ukukhuleka kwethu sineyinkinga ezinkulu abantu abangayiboni iningabi wofika eThekwini kuthiwa you are in the city sedolobheni uthi usekhona eThekwini ungakaphumi mawuthi nje kancane kuthiwa you are now in the township yini ubekhona umehluko phakathi kwe-city and township yenzelwe thina why kungabi i-city yonke uyayibona leyo nkinga siyayibona kahle yini thina yithi esitholakala siphuza nje usuku nemini isizwe sisakha nini sase South Africa kutheke mase sibuka konke lokhu bakwethu sesibuka konke lokhu sesibona umbutho wethu owakhiwa okhokho bethu iANC abanikazi bayo sebethi ngeke siyivotele le organization sebengasayithandi sebebone ngathi nesidwagwa kwasho ukuthi manje indlela izwe seliphethwe ngayo sesizwa kuthiwa kukhona belungu abaphethe abantu abakuhulumeni ababanika imali nganoma iqiniso enibali ngizwa ngenje kuqoqwa nje kodwa inhlupheko yomuntu omnyama iyaqhubeka ayimanga njengoba sasukuma-ke salwela inkululeko sathi siyolwa silwela indlu emnyama siphinde sasukuma futhi ngoba lo mbutho ubanjwe abantu bangathi wabo lo mbutho owakhiwele isizwe bengasasinaki uma nikhumbula kahle kuleya nkonfe ngaphambi kwaleyadlula sathatha iy'nqumo singama-delegates sathi akunationalizwe ibhenge lezwe lonke sathi akubuye umhlaba sasho nokuningi abaholi bethu basidefya bazange bayenze lonto kusho ukuthi bese kungaselula ukuxoxa uthi hayibo ake silungise lokho abasakulaleli usebethatha ishaya indiva nje kule nkonfe edlulile ngangithatha isinqumo sokuthi ngifuna ukuyoxoxa enkonfeni xoxe zonke inkinga esesihlangabezene nazo ngathi ngeke ngihlale phezulu la kuhlala khona abaholi noma uhleli lapha ulithola isithuba lokukhuluma ngahamba nebranch yami umsholozi branch ngifuna ukuphakamisa isandla ngangiyalezile futhi kungakayiwa ukuthi ngiyokwenza njalo ngenze njalo ngempela angikhonjwanga ngaphakamisa isandla saze sakhathala ngaze ngaphakamisa esinye saze sakhathala ngibe ngifuna ukuzoxoxa izinto ezidla umbutho egcineni angilitholanga ithuba ngaya kusihlalo ngathi wesihlalo yini ungivimba ngingakwazi ukukhuluma ngilungisa izinto zombutho na wathi akangibonanga ngoba ngihlele kude le kodwa wanginika ithuba lokuthi angiyokhuluma kulezi zinto kuthiwa yini kodwa abantu abaqoqanayo nazi iqhuqhudu ziyangitshela kuthiwa ama-commissions ngayakhona ngafike ngalubeka udaba lwagcwala lathi swi ngakhala ngomongameli ngabala zonke izinto asezenzile ezingeke zenziwe umuntu othi umongameli wethu ngakhala ngokuthi kunezinto esingakazenzi ukwenzela abantu bakithi basahlupheka
ingakho ke siye saphoqeka ukuthi sivuse lephathi entsha umkhonto wesizwe phansi uzosisiza usikhiphe ekuhluphekeni ngoba sikaphuma lalelani-ke ngoba silanda indaba eziningi namhlanje ikusasa lenu lisezandleni zenu uma niyeke manje niyohlupheka iminyaka eminingi into esifunayo manje asifuni lokhu sikhwikhwiza sikhuluma ipolitiki engathi ishuyo yokuthuka abanye abantu kufanele ukuthi wonke umuntu ohluphekayo ngaphandle ukuthi awuhlupheki mhlawumbe uhlala emabhilidini ufanele avote sandisa amavote etabe maningi abayikhulumayo bathi kufuneka i-2/3 majority to liberate ourselves from slavery. Uyabona ke ngoba abanye abantu sebesebenza nabelungu ikakade amambuka ehlale khona nakuqala kodwa kimbuka sasishonise endaweni yayo akufanele nibange njengoba kukhona amaphathi amaningi abantu abamnyama angazi ukuthi why emaningi ngoba kufanele basivote ngevote elilodwa lokuthi siphathizo lethu ebese sishintsha inhlupheko silethe ukubusa phakathi kwethu kube yitho esivulethayo uma sehluleke manje hayi ngiyogeza izandla ngiyovela ngigibela ihashi ngisukela ngibele ngalo ngiyezulwini ngithi hayi sengiyashiya yaphezulu ngeke ngife ngiyogibela ihashi elindizayo yonibika le kosikhukhuni yonibika le makhosini ondika nosha ukuthi bahlulekile abantu benu ukuhlula izitha yonibika impela ngeke ngitshela indaba ngolingisa lensi zokuthiwa yahamba ngekalishi ezulwini kodwa mina ngondizela nje ngoze ngifike le ngithi nehlulekile sezwana intsha abadala abancane abanjani sithi hlangana mhlathe wazanayo sizikhulule encindezelweni uyabona akufanele yazi ngesinye isikhathi ngithukuthele man sikhuluma isingisi too much thina namazwi singawaziyo amanye amazwi utshene kuthiwa majority rule kodwa ni majority we are not ruling rule kanjani ngoba angithi nina nivota kanye ngonyaka amina eminyakeni emihlanu nyakeni emihlanu nivota kanye nivotela ama political parties lina lapha nilibusa phikiso angithi umthetho wakhe parliament nisuke nikhona parliament kodwa yakhiwe umthetho yakhiwa parliament iningi lelese parliament uyabona ke isingisi ukuthi wrong nenikhuluma isingisi majority rule akho majority rule la ikhama la eparlament wengosana abantu abangaka abashaya umthetho naliningi lazi lutho siyabona siyavumelana so iqeda nini lento so iqeda ngani umkhonto wesizwe umkhonto ke ningawuthathi kancane into yabadala le into yesizwe le into edefire thina ukuthi singobani siphetheni sithini ngomkhonto siyezwana andizushintsha manje umkhonto ngijabula kakhulu ngoba isikhathi sifikile uma sehluleke manje kufanele sivele siyeke sihlupheke kunomphela ke
ngoba kusho ukuthi ukuthanda thina. Akekho umuntu uyabona noma singaphikisana ngezinye izinto. Ngifisa ngikhuluma ivina laba bamanye amaphathi ukuthi lesikhathi nginqamla juqu. Kufanele wonke umuntu omnyama avotele ukuthi izwe liphathwe yithi abanikazi balo. Hayi abantu abayizingcelebane. Athi emnyama abe emhlophe. No. Sifuna ukuyiphathela. Amadoda yazi nje ukuthi ukuthi angithukuthele kakhulu ke manje. Lalelanda. Yithi kuphela isizwe simnyama esihluphekayo kulelizwe. Ezinye izizwe ayihlupheki. Yithi kuphela esigibela sisuka emakhaya ufuna umsebenzi emaThekwini naseMagoli namaphi na. Sihola imali encane kunabo bonke ezinye inhlanga. Leyo mali kufanele ukuthi wondle umuzi wakho la usebenza khona ufuna umsebenzi, wondle nasekhaya, ugibele ngayo iphele, kwenzela ukuthi sihlupheke okokuqala nokugcina. Ngoba siyahlupheka, silambile sinalutho. Ingane azikwazi ukuya esikoleni ngoba saphucwa ukubusa kwethu. Sazobuswa abanye abantu. Manje laba abantu bafundisa izingane zabo abayenza mistake. Ezethu azikwazi ukuyofunda ngoba asinamali siyahlupheka. Uyabona ke? Ngemva nje kwenyanga ezintathu ezisele sizoyishintsha izinto eSouth Africa. Yonke ingane izofundiswa uhulumeni. Okungcono singanciphisa amaholo abasebenza phezulu uhulumeni igcwalise la. Asikwazi ukubukela izingane zingakwazi ukufunda ngoba senazo izinto zokusebenza ebese ihlala etshwaleni. Ingane yakhe izale ikhulube isidakwe lizofa. Kufanele sakhe izwe lakhiwa ngabantu. Alakhiwa ngokukhuluma nje. Lakhiwa ngabantu. iSouth Africa inomnotho owanele ukusiza wonke umuntu waseSouth Africa. So shintsha umthetho. Igolide alizuphuma ukuthatha abantu belimbe naboneza phesheya. Sizokwakha amafemu amasha okulungisa igolide nesiliva la eSouth Africa. Sisho umthetho phela. So bese usuphethe umthetho. Nathi ngoba ilokhuzana incindezelo le iyasibulala. Akekho umuntu ongezukuba useful eSouth Africa ozohlalela utshwala nje usuku nebindi. No. Otherwise ngaba bona umkhondo wesizwe lo. Abantwana uma beqeda umatric bayotraina as soldiers. Balolongelwe ukuphatha nokuvikela izwe lethu. Abafisa ukuba amasosha baqhubeke. Abanye babuye beze then e-university sebazi ukuthi izwe lisho ukuthini. Bazofunda ifundo abayithandayo. Sifuna ukwakha intsha ezokwazi ukuthuthukisa iSouth Africa ngoba isifundele izinto okwakha amabhanoyi ukwenza yonke into. Akuyona into abantu abamhlophe kuphela futhi into okugrindiza isibhanoyi bayithola la eAfrica anyway. Sizwana. Sikhuluma amaqiniso.
ingane eno 13, 12, 15, 16 ayizukuzala ingane ayizukuzala ingane senjampela akufuneki sesabane kulokhu kufanele sikhulume iqiniso nje sizele sonke zosho umthetho sabekayo senjampela ingane ke yakhulelisa enye ngiyayithatha kuse Robben Island sokwazi isikole khona zohlala khona zeshaya degree ngoba uma sekukhona ingane akakwazi kuyondla ogogo basakwazi ukusebenzisa impesheni yabo sekondla ingane asisona isizwe sinjalo iliphi izwe njalo emhlabeni alikho ngoba abantu emhlabeni bayaqikelela isizwe ukuthi kufanele siphile sizwana so shintsha uhlelo akho umuntu ozoba nomhlaba omningi abanye abantu behlala engosini udila nazo zonke lezo zinto siyamanje ukulekweni lokwangempela hayi ufana kalo okukhulunywe ngaye kwavunyelwana uma kwenziwa ama negotiations akushiyi ukuthi senifikile enkululekweni usuke kuqedwa ukulwa ivumelanda sezukulwa seyohamba ngokomthetho ngakulindela ukuthi ke uma sekunjalo sizothuma sihlezi manje sesibuze ebese sifunda zonke lezi zinto ezonakala over many years sizilungisa kanjani sesisebenzisa ivoti lethu uyabona lento ukuthi ngoba sa negotiate sakhululeka inkululeko engaphelele le ayiphelele ngoba asiyenzanga lento esayibhala phansi sathi siyoyenza ifuna nike umuntu omnyama ukuthi ahlangane abe munye ukuze sikwazi ukuthi kube khona uxolo nopeace kulelizwe ukuba sinabantu abasicabangelayo abasinikeza imisebenzi abasifundisayo ngaba zikho igebengu engake eSouth Africa ngaba zikho uma nje kuphela unyaka okanye ngakuphela isikhathi esithile sizwa nje sitshelwa kuphela ukuthi icrime ikhuphukile icrime yehlile asikuzi ukuthi icrime siqedile sizwana engakekho umuntu ozala esigebengu ama conditions isimo esenza umuntu ukuthi abe isigebengu sizokulungisa lesimo thina siphele igebengu sizwana uyabona ke ukuvota kwethu lokho kuzayo kusho ukuthini kusho ukuthi siyaluwela manje iJordan siwelela ngaphesheya yeke siphinde sihlupheke and soba strict asizuncengana ngeke ukuthi uzubulala uyibulala ngomuntu uphuze nje ungazi ukuthi kwenzekani sikuyeke siyakubamba fanele uphuze kahle asithi ungaphuzi kodwa phuza ngenhlonipho ungaphuzi uphuze kwenyoka nje phulu hayibo umuntu awusona isilwane uyabona ke le mali ela eSouth Africa kufanele ukuthi yondla abantu bala eSouth Africa and labo abakhubazekile nabangakwazi ukwenzani kufanele baphile okwanele izwe labo leli kufanele baphile la ingasuki imali la ihambe kude ishiya abantu belamba siyezwana uma senze lokho kuzobuya inhlonipho kuzobuya ukusithanda singasithandi sicabanga ukuthi kufanele ukuthi ube umlungu kuzokuthiwe hayi umuntu ngempela kufanele kube uwe nje sibahleka kabi madoda uyazi ukuthi inwele zethu zine discipline ngayikame kusela uzubuye ntambama asifuni lokho yazi ke sebezothi yabona ke ukhuluma iqiniso uNkulunkulu wasakha eAfrika esithanda wasinikeza izwe elikhulu ayikho into engamile eAfrika ingakho singazange sasuka sakwamanye amazwe ngoba sasingahlupheki ingakho iAfrika ina yonke into engaphansi komhlaba
uNkulunkulu wasithanda sibahle asishiswa ilanga lingabalela njengoba nimile nje libahle nje kumnandi kunje awukakuxhopha nokuxhopha ufaka nje izibuko zakho mfethu lezi uyifakela ukuthanda nje hayi ngoba ukhoshwa ilanga lutho ngathi kanti wenza okunye lalelani sibe nesikhathi sokulwela inkululeko kwafa abantu kwaboshwa abantu badingiswa abantu kwenzeka konke lokho asikwazi ukuhlala kuleso sikhathi mina ke ngisibonele mina ngalwa ngilwela imithetho emibi eSouth Africa ngaboshwa ngahlala ejele ishumi leminyaka nezinyanga ezisithupha ngahamba ngaya phesheya siyolwa phesheya ngahlala iminyaka e14 no half ngafika la sali sikhulekile khona idemocracy awunami ngaxhuma impela bayazi yamnandi hey idemocracy ngophile mina ngingenaqala ngadonsa 15 years ngazibona ngakhululekile la lutho ngazingela impela kwakhishwa amaphoyisa izwe lonke kuphela lo ngibopha ngingaphethe ngishuthi kuyamentshisi ngabona ukuthi hey kuzodutshula abantu lapha angihambe ngiyongena ejele mothini phela kusho ukuthi ibuyile le yanto engangithi ihambile ngafike ngangena impela ngabhaliswa nganikezwa nezingubo zakhona lezi ezinombalo omemezayo ngingenzanga lutho so mina ngumfakazi ukuthi democracy isho into umbuso weningi kusho into kusho ukuthi uma unamandla wenza into oyithanda kwabanye abantu njengejaji nje kunejaji elathi uZuma sithatha ilungelo lakhe ngokusedelelile ningabadelelanga ngibatshela ukuthi abakwazi ukungiletha enkantolo ngento wrong bethatha amandla ami isebenzisa amandla ami mina ke ngayilwela inkuleka ngihlalela ngaphansi namanje ngoyilwela uma kufuneka angikwazi nje ukuthi ngoba umthetho uyijaji usezongigweba nje ngigwebe ngenzela ngagwetha impela isentashingeni emabhukwini yini ke leyo kuhluke phi apartheid yangibopha ngingenacala ngifuna inkululeko yami ingakho ngithe kulesikhathi kubalulekile ukuthi sime ngenyawo sizikhulule thina siziphathele thina hayi abantu abathunyiweyo abelungu kube mnandi nje South Africa kungabi kubi njengalendlela kufa abantu bayabulalana abanye bari ukuthi yahlupha lo uthumela inkabi yini yona leyo nenkabi sikhona ngoba ilambile leda ukulamba abasebenzi abadli lutho umntathi nangu 3000 zokunika kulalubani kufanele siyiqede leyo nto thina abantu abamnyama izwe lethu leli asikwazi uyabona nje nekungixoshe lo ngixoshe udungisaphi angilazi ilingizwe ngazi la mina kuphela kufanele ukuthi sonke sikhulume ngezwi elinye ngezwi lodwa nje ukuthi umuntu omnyama khululeka ama-firms sizowakha emakhaya lapho khona ekwakhiwe khona imizi yakithi asondezwe kithina ama-firm sizosebenzela khona silungise izwe lethu ingane zethu zifunde kube izona ezizosebenza indaba lalokho kumbowa phansi singathumeli kube ithina sokuthengisa imali ize kuthina abantu bokufika bathatha into yethu bayiselibodayisa bacebile amadolobha bayacwebezela thina sihlala nje akuphele lokho bantu bakwethu akuphele lokho ikhubalo lokuqeda lokho mkhondo wesizwe masivotele wona nje ngoba sesivotele abadala ngoba sesiqedile izoshintsha iSouth Africa ime ngokunye bakwethu
This is meet and greet. I've met you. I've greeted you. Isn't that so? Umshinawam, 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 uwe baba. Holy to umshinawam, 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 uwe baba. Holy to umshinawam, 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 uwe baba. Holy to umshinawam, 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 uwe baba. I will we are bambezela, umshinawam, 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 uwe baba. I will now musum bambezela, umshinawam, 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 uwe baba. Holy to umshinawam, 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 uwe baba. Umshiniwam, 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 uwe baba. Holy to umshiniwam, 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 uwe baba. Hallelujah, bambezela, umshiniwam, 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 uwe baba. Hallelujah, musum bambezela, umshiniwam, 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 uwe baba. Siyabonga bakwethu, sibonga kakhulu.